Sanibonani ekhaya lamaphupho, amaphupho ngokudla nokuphuza, asho ukuthini amaphupho ngokupheka, ukudla nokuphuza? Lokhu kuhlanganisa ukuthenga ukudla, ukudla kakhulu, ubhiya, ubisi, itiye namanzi. Amaphupho ngokuthenga ukudla, uma uphupha ukuthi uthenga ukudla kusho ukuthi kukhona into ozoyithola maduzane ikakhulukazi uma kungukudla okuphekiwe noma okuthengwa kudlelwe ekhaya, nisale kahle.